Indaba ze-1KZNTV ifundele uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo sanibonani. Nazo kwizona ndaba esithi ngezihamba phambili namuhla. Uhulumeni uxhase Abamatekisi emthonjaneni. Abase DUT Emgungundlovu bakhala ngobugebengu kanti bavale isikole befuna uthisha kwesakamthetho. Nazo indaba ze-1KZNTV siyanemukela kuzona. Umnyango wezokuthutha kwisifundazwe KwaZulu-Natal obambisene nebhangi iThala babungazeke izivumelwano sokusebenzisana balekelela bemboni abamatekisi basemthonjaneni enyakathweni lesifundazwe ukuthi bayithuthukise ngokungena kwimboni yamabhasi. Abanikazi bamatekisi basemthonjaneni baxhaswe ngemali engango-26 million randi ukuze bakwazi ukuthenga amabhasi ali-13 asebenza kule ndawo. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uSihle Zikalala uthi lesi isinyathelo esihle kakhulu ngoba inkulu indima edlalwa ngimboni ezokuthutha kuleli. Kuqopheka umlando ngesikhathi umnyango wezokuthutha esifundazweni ubambisene nebhange iThala besayina isivumelwano sokusebenzisana ukufukula amabhizinisi amancane abasembonini yezokuthutha ukuze uma bethola amathuba babe nawo amandla okuzithuthukisa. Undunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal ubese encoma bemboni yamatekisi ngexatha abalithatha bazithuthukisa bangena kwimboni yamabhasi. NeThala besayina isivumelwano sokusebenzisana ukulekelela osomabhizinisi abancane abakwi-industry yezokuthutha ukuthi bakwazi ukuthi uma bethola amathuba lawo mathuba babe nawo amandla okwasithatha ngokuthi i-department yakwa-transport yona iqhubeke iveza amathuba and i-department iThala ibe ingxenye yokulekelela labo abafuna lamathuba. Lokhu kubambisana akujwayelekile and therefore siyafuna ukubonga sincome i-transport industry i-industry ebaluleke kakhulu, i-industry ekwazi ukulekelela abantu ukuthi bafinyelele emsebenzini babuyele emakhaya. Usihlalo wemthonjaneni bus services uthi akubanga lula futhi akekho wayazi ukuthi leli thuba lingafika kubantu abampisholo. Ubese veza ukuthi bathola imali imboleko kwibhange iThala engango-26 million ukuze bakwazi ukuthenga amabhasi ayi-13. Akekho phakathi kwethu nowayecabanga ukuthi mhlawumbe lithuba lingafika kubantu abamnyama. Kungenzeka futhi sifike lapha esisho khona ukuthi siyakwazi ukuthi kuthiwa sinikezwe imali engango-26 million imali esayinikezwa iThala. Le mali isuke inganikeziwe thina izongena emaphaketheni ethu. Le mali isuke ixhase umphakathi lowo othuthwayo basithuthi umphakathi wasemakhosini njengamanje. Leyo mali ifika ngephepha nje. Kodwa phela bese siba nelungelo ukuthi-ke siyithathele siyisebenzise kulezi ezinye idingo. Ufika lokuthi ememezela lelo ukuthi uzozama ukuthi athuthukise laba ama-association saba ngabanye-ke abathuthukiswa. Usihlalo weSantakhe esifundazweni KwaZulu-Natal uthi kuyintokozo ukuthi bazobungaza ukuthi bazoqeda ukukhokha imali ababeyiboleke kwibhange iThala. Ubese bonga ibanga sebelihambile nomnyango wezokuthutha beyimboni yamatekisi. Wacizelela ukuthi sekunomehluko omkhulu manje. Kumina kuyintokozo ukuthi namhlanje sizobungaza ukuthi bayaqeda ukhokha installment namhlanje. Sibile lana sizolivula idepo sihamba no MEC ulate babuMphemba kwakumhla ka-10 October 2019 safika sagcizelela ukubaluleka ukuthi abayaphathe kahle lento eseyenzekile bangalokuthi benze iphutha. So ke siyabonga babuqulu ukuthi usaloku uyibambile. Angithandi siyimboni ezokuthutha singasho ukuthi kwa-Department of Transport la kusukwa khona nala sikhona kunomehluko omkhulu wayo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuza Amando Sicele ngisemthonjaneni.
Bangenele emgwaqeni abafundi basesikhungweni semfundo ephakeme eDurban University of Technology kuphiko lase Riverside Emgungundlovu maphakathi kwaZulu-Natal bekhala ngezinga lobugebengu obuhlasela indawo abafunda kuyona nabaphinde bahlale kuyona. Labafundi batheke bathathe lesi sinqumo sokumasha besuka esangweni lalesi sikhungo beke estation samaphoyisa eAlexandra Road ngenhloso yokuqwashisa abanye kulandela ukwanda kwezigameko zokubanjwa inkunzi endaweni yase Scottsville kanye ke nakulezi ke eziyakhele. Sebezwakalise ukwesaba abafundi bamanyuvesi ahlukene Emgungundlovu kulandela ukwanda kwezigameko zobugebengu. Namhlanje labafundi abasenyuvesi yaseDurban University of Technology iDUT Emgungundlovu bamashe besuka kuphiko lwase Riverside baya estation samaphoyisa eAlexandra Road. Isimo sikusona njengamanje ngokuphepha kule ndawo yase Scottsville sabantu esingasaziboni siphephile kakhulukazi ngoba sengathi student village eScottsville sibala amanyuvesi lawo amabili akhona la okuyiDUT na ne-1KZN. So kubuke ngathi njengamanje abaphephezeli bodlame laba benza lezi zinto abazenzayo kubuke ngathi batargethe bona vele abafundi. Sineyinkinga kakhulukazi nako Bolt uthola ukuthi uya request uBolt uBolt uma ufika uthola ukuthi i-description ayisamechi imoto iregistiwe i-app iyaveza ukuthi usibani bani but umuntu oshayelayo uthola ukuthi akuyena uthola ukuthi umuntu useyahlukumeza ngale ndlela akuhlukumeza ngayo. Omunye umfundi uthe seziningi izigameko ezenzekile. Zike zabaningi impela and khona nanomfundi wase-UKZN abake bamdubula bethatha i-laptop and naseresi yami khona omunye abalonto nje abamkhiphele ibhamu esangweni ukuthi bafuna ukuthatha amafoni. So zike zabaningi kakhulukazi and sibona ngazuthi kutargethwa amantombazane kodwa-ke zibe zaba khona especially ngoba unyaka uqalile nje. Khona manjalo abashayeli bezimoto ezisebenza njengamatekisi ezaziwa njengoBolt kanye noUber bebeyingxenye yale mashi. Sizosupport abafundi ngesimo sokuthi kunobugebengu obuningi kakhulu la eScottsville osekudume ngokuthi ububanjwa izimoto lezi zakwa e-hailing. So thina siqhamuka enhlanganweni yaka First Choice e-hailing association sizosupporta iDUT neSASCO ngazo zonke lezi zimo lezi sesivelile. Sizosho futhi ukuthi ke asihambisane nalento eyenzakalayo and siyafisa nje abafundi bazi ukuthi sizoba supporta and siyacela namaphoyisa asibambise ukuze iphele lento yobugebengu because nathi iyas affecta emsebenzini wethu and asifisi ukuthi ke egcineni ugcina kubuke engazi ukuthi thina kanti akuthina. Kamumva nje kusanda kubikwa ngokunyamalala kwabafundi ababili besikole samabanga aphezulu iAlexandra High. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Abafundi kanye nabazali besikole samabanga aphezulu isu lomphakathi endaweni yasemgazini kwesakamthetho empangeni enyakatho kwaZulu-Natal babhikishe namuhla ekseni bavala isikole bekhala ngokungabi khona kathisha wesifundo sesayensi kusukela ebangeni le-10 kuya kufika kwikilamatikweletsheni kusukela ngonyaka owedlule ngoNhlangulana uJuni kuze kube manje. Omunye kwabazali obebhikisha ukhuleka Ntuma kude uthi isifundo sesayensi basithatha njengesibaluleke kakhulu kodwa kuyathusa ukuthi solokhu bawubekela umnyango wezemfundo kulesifundazwe ngalokhu ubonakala kuhudula izinyawo ukuletha kuthisha ukuze abafundi bekwazi ukufunda. Kumenze ukufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphezulu isu lomphakathi esisemgazini kwesakamthethwa ngesikhathi ke abazali kanye nabafundi bebhikisha bevala isikole bekhala ngokuthi abafundi benza ugrade 10 kuya kugrade 12 abanaye kuthisha wesayensi kusukela ngonyaka wedlule kuze kube yimanje. Abazali sebesabise ngokuthi akukho ukufunda kuzoqhubeka uma umnyango ungabaletheli uthisha ozofundisa abantwana njengoba besale esifundweni zabo. Namhlanje sikhethe singabazali ukuthi sisivale isikole singasebenzi usuku namhlanje ngoba nxa uthi sinezikhalo zothisha uthisha we-physics ulokhu ehambe term 2 last year manje sesiqoqene nothisha science akhathala bese bahambise report kwi-department sithi siyazivala ke isikole sizobhikisha kanjena sesireportiwe kumhloli wathi ureport kwabangaphe kwakhe bathena bayeza silinde bona sibatshela izikhalo zethu uma engafika uthisha isikole ngesiqhubeka. Kusukela ngonyaka odlule
and besikhuluma nothisha omkhulu nabazali ne-governing body but awukho umnyakazo wenzakele ingane ziyabhala mangabe kufanele ukuthi ingane ziyofunda i-physics ziyahlala ayifundi othisha nje la esikoleni abekho kahle abekho mangabe sikhuluma uyakhuluma uthisha omkhulu uyasho ukuthi uselibekile udaba lesukumhloli nomhloli ehambe kwabaphezulu naye ebuye ethi usakhulumile nabo usalinde bona impendulo ayibuyi sewunyaka wesibili lo ingane azifundi physics ayikho shuthi into ethi physics sifuna umhloli nothisha omkhulu besilethele uthisha we-physics and ngeke sisuke la uthisha engekho nakusasa mangizobe engakafiki impendulo yethu mayizobe ingakafiki sizobe sila nangomsombuluko sobe sila asikazophela amandla kuze kufike uthisha. Kuyavela ukuthi abafundi bagcine ngoJune wangonyaka owedlule ukuthi bafunde isifundo seScience nokuthi kuma sekubhalwa izivivinyo zokuphela unyaka baphindiswa ke iphepha babelibhalile ngabo phela uJune. Ngenza i-physics njengamanje nga-grade 12 kodwa uthisha samgcina last year ngoJune sifunda ugrade 11 njengamanje othisha balindele ukuthi sikhuphule ipercent njengomatric wesikole kodwa asinathisha sizokhuphula kanjani ipercent while singenathisha sizofunda kanjani because njengamanje ngama-period of physics uthola ukuthi thina sihleli asifunda abanye abafundi befunda sizokwenza njani-ke thina-ke sicela ukuthi uma ngabe kungenzeka sikhulunyelwe ukuthi uthisha siyamdinga ngoba angeke size ukuthi silokhu sitoyiza kanje kuphela senza nje si-affect izinto zesikole kufanele siyaqhubeka siyafunda kodwa njengamanje asifundi isilibele ukutoyiza kufanele ngabe nje sinikeza uthisha sifunde kuqhubeke njengokufunda kwemihla ngemihla sabhala uthisha engekho sasibhala amaphepha June esasivele swabhalile kade uthisha esasekhona safakela amamaka lo June nenkinga yeproblem la thisha nyaka wonke akazange sifunde i-physics manje sidinga isixazululo yabo ukuthi sigcine sikwazi ukuyifunda yabo ngoba lokho kwaqala unyaza ngesefunda manje noma sihlanganisa womhlangano kuthiwa ngesikwazi ukuthola uthisha ngoba abafundi bancane manje siyasidinga isixazululo solution. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uthintwa ngalolu daba uthi ke noma ziziningi izikole kungelulu ukuthola imininingwane yesikole ngokusheshsha kodwa ke bazolilandelela lolu daba. Lezi izindaba ze1KZNTV mina nginguSamukeliso Ngqulunga Baxhaswe Bay. Umphakathi waseGeorgedale eHammersdale KwaZulu-Natal usonxusa uhulumeni ukuba ngenelele ngokubakhela ibhuloho elizokwazi ukudlulisa amanzi uma ngabe kunemvula enamandla. Iziko lezindaba lehambele kule ndawo ngemuva kokusabalala kwezithombe einkundleni zokuxhumana beyiveza imizi yabantu icwele emanzini ivela ngophahla okudalwe izikhukhula njengoba ngokomphakathi uthi kingaphezulu kwama-20 imizi ecwile emanzini. Umphakathi waku-Ward 5 eHammersdale eThekwini uthi uhlalele ovalweni kulandelwa ukuhlaselwa izikhukhula ezimboze imizi yabantu engaphezulu kwama-20 njengoba kuyimanje amanzi avele angena ezinye zezindlu zasala zivele ngophahla. Lo mphakathi uthi okufisayo ukuthi uhulumeni angenelele masinyane alungise ibhuloho okuyilona abasola ukuthi lamisa ukuhambisa amanzi njengoba egcine esegcwala emzini yabantu. Sokokwesibili njengoba zine nje kuleli sonto ukuthi kuphinde sibone kunje kule ndawo yala eHammersdale. And then into esibulale kakhulu ukunakalelwa ibridge. Ukufa kwebridge lekhishwa yilabafethu laba bahlala emgaqweni yabo lababhemayo. Bakhipha ibridge insimbi bayodayisa kwaqala kwadaleka le momeshi ke manje. Kwanakala imizi ke kanje imizi yabantu nalapha ekhaya kena akazafuna ukuphuma ngesango ilapha engathatha khona impahla nami ezinye sisasemzini abantu eziningi angalandi lutho ngoba nanka amile kanje. Okunye okuvezwe lamalungu omphakathi asindile imizi yawo athi kwakhathaza kakhulu ungibozeka komunye womuzi omakhelwane uma wakhona owakhe kanzima futhi usanda kudlula nasemhlabeni. Uma walapha ngiyamazi nengane zakhona futhi ezinye ngiyazazi abafana bakhona kodwa uma wakhona nje lwamuzi egcineni umuntu obesebenza enkampanini le ela ko Hammersdale ko Rembo utheme ukuthi
mhlambe kutholana lamasenta komhlala phansi wase eyakha-ke lo wamuzi-ke ezama ukuvusa njengomuntu angikhumbuli baba wakhona ngimbona mina ile ngafika kule ndawo wavusa-ke wavusa njengamanje ngicabanga ukuthi usashona kodwa ushiye esakhe njengoba esakhe eseshiye ney'ngane nje sekwenzeka-ke lento esiyenzekile-ke iyona-ke lento-ke embi-ke esiyibona ukuthi phela ayibanga yinhle ngoba ubaba walapha angikhumbuli ngimbona sengiyibona iy'ngane zamantombazane nezabafana khona-ke izona ey'bamba amatoho-ke ey'bambe lo wamuzi. Le ndawo uma uyibukela mamenzansi kunezindlu kodwa lapha enzansi zimbozekile ivele ngothayela uma uqhubeka uyaphambili kukhona nenye futhi embozwe isihlahla bese kuba umuzi omkhulu ongale ngaphambidlana nawo onamarawundi okuvele ngophahla nawo. Bonke-ke laba abantu base bevuswa nalo mfethu-ke lo wavuswa yena iwona amanzi ethi uyochama ebusuku nethuthi uvula umnyango gena nje amanzi wavala waphuma ngewindi wakhona ukuphepha-ke kanjalo ngakusasa kwakhona ukuthi ikhansela lizama indawo-ke babeke wona bacwile ngale ndlela ukuthi akulaleki kwakhona endlini. Kumanje amanye amalungu omphakathi agcinwe emahholo kuze kuba athola usizo. Kude Baxhaswe eHammersdale. Siseya ezimakethe siyabuya nezinye indaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kuyizona esithi ngezihamba phambili. Uhulumeni uxhase Abamatekisi emthonjaneni. Abase DUT Emgungundlovu bakhala ngobugebengu kanti bavale isikole befuna uthisha kwesakamthetho. Basinde ngokulambisa abantu abakhahlanyezwe ezikhukhula abakhoselwe ehholo lomphakathi itshele emnyama ngaphansi ka-Ward 15 eThekwini ngesikhathi ke kuqubuka umlilo belele eNtathakusa. Uzanele Mkhize uzibonele ngawakhe ukuthi basola ikhandlela njengeyona into equbelela umlilo njengoba sekuphela isikhathi eside bengenawo ugesi. Ukhabazelo usho kanje ekhuluma neziko lezindaba ebelihambele le ndawo njengoba lokhu iqhubekile imibiko ongenami kwabahleziswe emahholo ngenxa yokukhahlanyezwa zikhukhula. Usabela impilo yawo umphakathi okhosele ehholo itshele emnyama njengoba usinde ngokulambisa kuqubuka umlilo ezintathaza izolo. Omunye walaba oyibonele ngawakhe uthi ke basola lo mlilo ukuthi uqubulwe yikhandlela njengoba ke sekuneyinsuku eziningi bengenawo ugesi nokwenza ke basebenzise amakhandlela ukukhanyisa ehholo. Izolo kube nenkinga ngeke sabo I think beko 4 ekseni sengilele nje manje singaphaphama ngizona ukufudumala ngibona izipotshi engilele zona seziyasha nengubo ngathi gagasi yazi ngiphelelwa amandla ngathi ukuguqa ngedwa ngabuza ukuthi hebo kwenzakalani ngasikrima kakhulu base bavuka bonke eholi bazama umama basamanzi babhula umlilo and lokho nje kube ngiyazi understand ngizana mama ngisana inkinga ukuthi ngisinde kanjani because ukuthi umlilo mhlambe ushe ngicabanga ukuthi ngoba ugesi awukho for 3 days amakhandlela basemakhandlela ikhandlela sho siliphelile and like lisabe flow angazi ukuthi kwenzeke kanjani ngoba ilona likhoze umonakalo mangicabanga. Lo mphakathi oku Ward 53 ungeminye yemiphakathi eyakhahlanyezwa yikhukhula zangenyanga eyedlule nababeke sebephoqeleka ukuyokhosela kuleli ihholo lomphakathi kepha bakhala ngenhlalo abayihleli. Esigamekweni sakamuva isaguga sivuke esibhedlela nalapho ke besilwela impilo yaso. Lesi saguga sithi ke odokotela bakhale kakhulu ngokudla esikudlayo kamuva nokuyimbangela yokugula kwaso. Manje nje ngihlukumezekile kakhulu. Ngihambe nje la ngabo 8 izolo ngiya eMalani Hill ngithathwa isibhedlela. La eMalani Hill isibhedlela. Hayi bafike bakhala ngayilonda bathi ilonda ziningi kakhulu bathi ziyanyuka. Nokukhwehlela ngokukhwehlela bathi gogo usuneyilonda la isobho nalamasobho nokudla okudlayo kunopelepele kuna izipayisi inhlobo ngenhlobo zezipayisi. Ubhontshisi esiudla kakhulu la ekhaya. Ubhontshisi pheke ubhontshisi pheke ufishi amathini kafishi ahlanganiswe namathini kabhontshisi sidle ngoba phela sihlalele yona impilo ukuthi sithole impilo.
Ngasekuqaleni kwenyanga, ithimba lezindaba libekile ngomphakathi wakule ndawo ngesikhathi ke uvakashelwe iloyo oliyisekela likaNgqongqoshe womnyango wezokuthutha kuleli uSindisiwe Chikunga nobezonikela kulabo ke abakhahlamezeka kepha ke laba bathi ke bagcina ngokuzibuka zonke ke izinto okwakumele zibasize kwazise kazibange safika kubo. Ngiyafisa ukuthi abantu bangabathikela amabhodwe angathi asimakhulu ngoba abantu bayedeka abantu baningi abawelwe izindlu okunye bathwe no blankets ngoba o blankets ababelethwe iminister la ezansi groundini bathi umphakathi bayidapela abantu kanti kwakuyinto ezenzelwa abantu ababedilikelwe. Asaphatha kabuhlungu kakhulu sasingayitshelanga nje ukuthi kungaba abantu basehola abangayitholi into abafanele babedeserve ukuthi bayithole. Engakusho ukuthi ngeke ngikwazi ukujaja ukuthi ngithi na la abantu babengayideserve ingubo labayithatha wonke umuntu omnyama uhlwempu abanye baningi abadilikelwe abanye abantu abaningi abathanda uzeholo umuntu ukabone ngase asengihla kakhulu isithunzi msengihlala naseholo understand. Imizamo yokuthola okhulumela umasipala kayiphumelelanga njengoba ke ikhansela la kule ndawo liyalele intatheli ukuba ke ixhumane nomasipala. Ezindabeni ze-1KZNTV Ubugebengu khona Mvubu eThekwini. Iminyaka kamasipala wesifunda iKingcetshwayo enyakatho nelikaMdlokombane uThamsanqa Ntuli uthi ngaphezulu kwekhulu kwimizi ekhahlanyezwe ezikhukhula kulesi sifunda kulandela imvula enamandla ekeyidliva. Kwingxoxo ekhethekile neziko lezindaba le-1KZNTV uMphemba utheke bazosebenzisana nobuholi bomdabu ukuqinisekisa ukuthi abantu ababekwa noma banikezwe iziza zokwakha eduzane nezindawo eziyingozi kanye nemfula ukuze kugwemeke inhlekelele yezikhukhula. Imvula kamumva ebenamandla iphoqeke imindeni engaphezulu kwekhulu ukuba ke iyokhoselisa kwesikhashana eholo lasesikhaleni njengoba ke amanzi ebesengena ezindlini zabo futhi ke abanye bavimbeleke ukuthi bakwazi ukungena emizini yabo ngenxa yamanzi ke besegcwele endaweni abakhe kuyo. Lesi sigameko suphoqeleke ukuba ke amathimba einhlekelele angenelele ke kulolu daba abantu bakhoseliswa eholo njengoba ke abanye basale bengenalutho. Sibe nengxoxo ekhethekile ke nemeya umasipala wesifunda uThamsanqa Ntuli ukubheka njengabanzi umonakalo odalekile nanokuthi ikuphi ke bona abakwenzile ukulekelela abakhahlamezekile kulesi sifunda. Sibe nokukhahlamezeka okukhulu ngoba endaweni nje yasesikhaleni wasesikhaweni ngokudala kunemndeni engaphezulu kwekhulu okufanele iyogcina laphana eholo elapha khona esikhaweni ngoba amanzi abesengena endlini kanti nangale ngakwamcebisi nakhona kunabantu abebengakwazi access izindlu zabo ngoba amanzi abegcwele endlini. Kodwa ke nje umkhandlu waseKingcetshwayo sibambisene nomkhandlu waseMhlathuze kube khona kusizo silihambisile kulabo belaphana eholo okufana nokudla kanye no blanket nanezibhonjo ukuze balale bephephile befudumele ngesikhathi bengakwazi ukubuyela emakhaya. Umphemba uthi ke baqhamuke nohlelo lapho bezosebenzisana nomasipala wendawo okuMhlathuze kanye ke nomnyango wezokuhlalisa kwabantu lokuthi ke bonke abantu abakhahlamezekile batholele ke indawo ephephile futhi ke bakhelwe izindlu zesikhashana ngalesikhathi ke kusalindwe ukuba kuqaliswe uhlelo lwezindlu ohlolwa ke umnyango wezokuhlaliswa kwabantu. Umuntu ke ubesethatha initiative ukuthi axoxisane nomkhandlu wakhona la eMhlathuze kanye nomnyango wa Human Settlement ekuthenini kube khona uhlelo lwakhiwayo ukuze la abantu bagcine bethola indawo ephephile bese bakhelwa nezindlu futhi. Kodwa kuya kube khona leyo support engengakanani uma abantu bengabaningi kakhulu eyayiqhamuka ukwakhelwa mangempela isimo sesibi khona kakhulu. Umuntu usaqhubeka ke uyazama ukuthi lezi ndawo ivakashelwe ukuze sigcine si-assessa ngempela ukuthi ibaphi abasengozini kakhulu kunabanye. Kodwa nje district sesahibeka vele eceleni imali yokuba sikwazi ukuthi singenelele ngama-temporary shelters okusingasiyo temporary ngempela ngoba sathi sesiyaphuma kulokhu okwamaplango uthanda bakhelwa amaplango kodwa nje bokwakhelwa uThuru ngama-blocks. Umphemba ke uphethe ngokuthi bazophinde besebenzisane nopholi bomdabu ukuqinisekisa ke ukuthi ke uma bethola noma benikeza abantu iziza bengabaniki abantu iziza endaweni enobungozi noma ke eseduze nemfula.
ukuhlala okuseduzane kanye nathi as district nobuholi bomdabu kuxoxa ngalo lolu daba lolu. Ngibona ukuthi kuphephile ukuthi nje kule ngxoxo yethu ngibalule nje ukuthi ezinye indawo lezo esifisa ukukhuleka emakhosini asendlunkulu naseyinduneni zakithi ukuthi uma ngempela ngenxa lezi inhlekelelo isimo esisibukayo sengazi ukuthi sekufanele impela siyigade lezi indaba lezi zabantu abagcina bebekeka endaweni enomngozi kakhulu ukuze ukuphepha kwabo kuhlale njalo sikwengezile kunomngozi abasobe ngabhekana nabo. Lezi izindaba zo 1KZNTV, mina ngenkusamukeliso Nqulunga beka ngiseRichards Bay. Ake sithi shelele itolo siyabuya futhi mbukele nezinye indaba zethu. Asiphinde futhi sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV naze sithi ngehamba phambili namuhla. Uhulumeni uxhase Abamatekisi emthonjaneni. Abase DUT Emgungundlovu bakhala ngobugebengu kanti bavale isikole befuna uthisha kwesakamthetho. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizu R15.77 kwi-dollar laseMelika bengu R19.83 kupondo waseBrithani bengu R16.83 uma liqhathaniswa ne-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona $1,845.86 ounce kuthi intengo kawelo ngahluziwe yona bengu $114.03 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lempofana eKaizer Chiefs eligexa bezobe libamba nomqeqeshi kuleli qembu ata 10-111 Zwane ngesikhundla soba ngumqeqeshi waleli qembu ngokugcwele. Leli qembu liqinisekisile namuhla kwisithangamisa bezindaba egoli ukuthi uZwane impela usesayiniswa kwinkontileka yokuqeqesha iChiefs iminyaka emithathu kwathi uDelon Shepherd yena wakixabezwa ngesokuba ngumsizi kamqeqeshi naye futhi wanikezwa inkontileka yeminyaka emithathu. Uma ngethe ubele ibamba likamqeqeshi kuChiefs kulandela ukukhonja indlela kaStuart Madevu Baxter emva kokungenze kahle kweqembu ngaphansi kobuholi bakhe. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakamkhumbi kudluka sibona makhumgedlelo kamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.